Awungitshele ndoda, manje wena sicwala isikole. Sengimane ngiya nje esigeni. Sengiphoqwa yiyo lo bhuti omdala. Uphi usomaqhuzu? Ya, isentombini zayo leyo. Noma kanjani akugeji. Ngoba nina adlile ubhuti omdala ama-orange. Into engiyaziyo ngithi ngeke iphele kanjalo. Wendoda. Suyayiskipha manje ngoba wena nakho sakuncisha i-orange. Ngeke ngayikhiphi ngoba nadla nodwa ama-orange. Wena umama akazalanga la, wavele wabulisa isithombe nje. Ngizokuxoka phana ngeke. Bengisho nje. Bengisho bengani. Mfana wami yazi ngikubuza. Umona umona nje lento yokwazi wancisha i-orange. Ngizongabhuti. Lutho. Awu, Bullet. Nawe Mnqobi. Anisho. Uphi usomaqhuzu? Ah, bhuti omdala usomaqhuzu esikoleni. Hayi usesikoleni. Hayi. Yanizwa manje nithi usesikoleni kodwa kuyaxaka. Sukela nini ethanda isikole mfana. Kodwa ke into engiyizele la Mnqobi nawe Bullet. Senizongidlulisela ke lo mlayezo kumsomaqhuzu ukuthi ngithe kulezi zinsuku ezimbalwa ngizobe ngingekho ukusho ukuthi wena Mnqobi nawe Bullet kanye nosomaqhuzu ngifuna niyiphathe kahle. Wena Mnqobi ngiyakushiya kulesi sikhundla sami sokuthi unakakele abafowenu. Ngiyathemba ukuthi uzokwenza lokho ngoba uyangelama unake abafowenu lapho nje banyathela khona unyathele nawe. La endlini la kungagcwala amantombazane. Sithembe sizwana madoda. Okunye Mnqobi. Nawe Bullet. Nize ningitshelele nosomaqhuzu ukuthi eyama-orange sazoyikhuluma uma ngibuya. Ngcono ngikazi ngilidle orange. Ey. Somaqhuzu. Angiyithandi lento yakuthi ulokhu ngithinta izinqa busuku masilele. Iya ukahle wena. Im im im. Uthi usikhulu utheni izontambama? Ufike la endlini wabuza ukuthi wena ukephi. Akagcinanga lapho. Ube sethi le ndaba yama-orange suke siyidingile. Fuck man. No, no, no. Ish. Okay, okay. Mina bese nathini nina kusikhulu utheni? Hhayi, umnqobi uvele wathi ngisesikoleni. Okay. Uvele umnqobi. Ngikwazi ngani mina ngoba nginawe la. Manzini, Ya, sengwayo. bhuti omdala wathola nga udliwa yini? Hayi, isimo somnotho esingangishaya emxhweleni. Yazi izolo kuzwile mani. Ukhuluma nefoni uthi uzonyamalala. Uzobuyephi nje? Chazela mina. Sengwayo. Kunensizwa okumele ngihlangane nayo namhlanje. And wena, ngicela ungigadele abafuni. Yilowo msebenzi engikucela ukuthi uwenze. Ngani kababa. Indlela yanhle semali. Manzini. Wenza isiqiniseko sokuthi uyabagada. Manzini. Hey Manzini. Sofikile mfowethu. Awusengifikile. Wensizwa awusho phapha. Le mpahla esikhulume ngayo uyiphethe kodwa. Hayi yonke into ime ngomumo. Bosengwayo. Awubhuti omdala usuvayile. Eh? Sho ukuthi umuntu sengasuza nje kungabe indaba zalutho. Hhayi ke umuntu usekakhululekile. Usekwe. Manje awusho wena. Nqoba izitha. Manje awusho usuzosigada nje njengobhuti omdala. Khululekani ke bomanzini, bosengwayo. Nyama kayishisha ngane? Abhebhezeli. Kanti ngiyakhululeka mina, ngeke ngize nigade nje kubhuti omdala, but into engayifuni ukuthi niye ngapha endlini kabhuti omdala. Siyazwana? Singwayo. Ya manzi, hayi. Hayi. Bafethu ngiya understand. Siphefumula ngamakhala. Kodwa bengisacela ukuthi singaphefumuli ngezinqa. Ya, ngezinqa singaphefumuli. Fuze wena ke lokho Bullet. Hey madoda, vukayo, sokusile phela, nivuke la. Yebo kahle wena, besiklina la endlini, sishintshe izinto kuqala, sikhathele nje, uzosivusa ekuseni kabuhlungu kanje yini manje? Hayi, ndoda. Wey Mnqobizitha. Angisakhumbuli sesike sakhuluma mayelana nalolu daba ukuthi fanele sithole iy'ntobi eziyabangani ngoba nathi siyabangani. Angikhohlwa manzini, yabona mina ngifana nemfene. Ya, wena ufana nemfene. Bese ngiyakugxoba Bullet. Angisho ukuthi ngifana nemfene. But into engizama ukuyisho ukuthi imfene ayikhohlwa. Oh, ningabangani kanjani ngoba phela thina kahle kahle sizalwa umama oyedwa nangubaba oyedwa. Angithi phela le nto le ikanje. Mina noMnqobizitha sizwana kakhulu kunawe noSikhulu. Ingakho ngithi siyabangani. Hayi ke. Okay, ngiyaniswa. Ish, ish, ubani manje lo ngifonelayo? BeMnqobizitha, asambe siyodla, shiye le nkawu lena. Ayibhizi sakhuluma nale khona. Awu, sithandwa sami. Umadali wami nguwo wadlala ngami, lalunge njena uthando lethu. Woza ungasazi. Sekhaya, khululeka. Mnqobizitha. Lalunge njena uthando lethu, angizokuthatha la ngikubekela, ngikususela ngikubekela, lalunge njena. Uphathele imililo lana. Ey manje uphi umngane wakhe vele? Khohlwa bafo. Nangu Yolanda ngiphathelene. Wena uthe ucela yini? Yazi phethu Yolanda, eish. Manje uphi umngane wakhe? Yabona ke manje. Sofuna umngane wakhe. Ngithe uthe wena ufuna uYolanda, nangu manje uYolanda. Hayi uyabheda wena. Hawu, singahamba ke. Washo usufile. Uthe no Bullet ucela ukungibona. Sengikhona, ufunani? Hayi, nawu Bullet yangiqhatha manje. Ya, yazi ngifuna ukubona nje. Hawu mfethu, ilokho kuphela. Ya, ilokho kuphela. Okay ke mfethu, singahamba. Mana, hlala phansi. Mina ngimnqobizitha. Ngeke ngilo ngiqambela amanga lo ngiyalina le. Awona mina ngiyakuthanda Yolanda, yabona ngiyakuthanda mfethu. Hey. Ngiyakuthanda mfethu, ngiyakuthanda mfethu. Hayibo, usufuqe ngothando olungaka ukuthi ngenze njani pho mina? Ngiyacela Yolanda, sicela uyiphe isikhathi lento yami nawe mfethu. Mhlawumbe izohamba. Yabona isikhathi enginaso njengamanje esokuthi ngihambe. Mayelana nento eshilo. Hayi, ngizobona. Mana mana, ngicela ngamtshela uBullet ngalento ukuthi ngifuqe ngothando oluningi. Ngiyacela nje. Ngiyaqala ukuthi ubhuti omdala salubhuti omncane. But ke hayi, unankinga. Okay, bye. Wesikhulu, lo msebenzi enginawo namhlanje uhluke kakhulu nowakuqala. Wendoda, uqonda ukuthini nothi uhluke kakhulu kunalo sihlale siwenza? Sangoma sethu singitshela ukuthi kunegazi la esingasenza sinothe kubafowenu. Wendoda, angikuzwa kahle, uthini? Kade ngizwe kahle. Igama lakhe lo mfana uBullet, lonegazi lomcebo. Yazi mngani ubaba wangethula ukuthi ngusikhulu. Ngoba ngusikhulu nakubafundi. Eh?